Maningizimu Afrika, Maningizimu Afrika, Maningizimu Afrika. Welcome to our channel DIT Live Media, the home of arts as a whole. Yikhaya ke ngempela lezobuciko sihlala live with love ngaso sonke isikhathi. Sibingelele kubona bonke ababukele njenganamanje nabasawubukela ngaleso sikhathi. Mhla ka-31 March 2021 savula ke our new YouTube channel called DIT Live Media. Uzophela ke isikhathi esingangonyaka sihleli nani ngempela Maningizimu Afrika. Sinidlulisela yonke ngempela imisebenzi eyamenene ubuciko, all our work that is related to art. Ngempela Maningizimu Afrika, we want to say thank you for your support and for supporting us. Siyabonga kakhulu ngokuthi nisaseke. Kumanje ke sihleli lapha kuma views ngempela evile lapha ku 2000. Shuthi ama videos 8 bevile ngempela lapha yana inkulungwane ezimbili. Kuhleke lokho Maningizimu Afrika. Sacela niqhubeke njalo nibuke imibukiso yethu esifaka ngaso sonke isikhathi la DIT Live Media, the home of arts as a whole. Yikhaya ngempela lezobuciko nama subscribers aphinda nyuke. Ungakhohlwa ukusubscribe to this wonderful YouTube channel. Ma subscribers us now asamancane kakhulu lalela lapha ku 40, but sikubonga kakhulu lokho. Niqhubeke nje nisibuke, sizohleli simbekanise duze ne-art. Kuningi kakhulu esaniphathele kona esingakusho nje manje ukuthi sibonga ngokuyamene nobuciko. Singathi iyakhula imvula iyavunguza ngobuciko, imbongi ziyacikoza. Woza mu-Afrika uzolalela, thamela nazi indaba zobuciko.